ya sengiyavalelisa okwangampela. Ngasebenza sale into tshata ngapha. Yes. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Tik, ngwanyakithi kwaNongoma. Hayi mfowethu, ngeke mfowethu, yes, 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 yes. Injalo nje kuphela sishawo yes. Mhlambe wenkwenye into engizoyisho angifuni ukisho uzongibuza umbuzo. I-traffic eRadweni ngiqale ngo-2004. Ngavolontiya ngo-2004 kwaze kwazoba u-2014 ngaqala ukuthola i-contract mina after 10 years ngayidonsa from 2014 ke sengine-contract kodwa ngine-contract engikhokhela kuphela ikuseni ngalivolontiya intambama kuze kube namhlanje. How is that? Ngivolontiye 2014 sengine-contract ikuseni ngiyaliholela intambama ngaliholeli kuze kufike manje bese ngithi ke go back kancane ngibe umuntu wokuqala omnyama angithi ngithathe kubaba uTshapo Machaya Eastern Cape umuntu ophendule i-traffic kwa East Coast Radio ukhona elinye iphoyisa la kade lisebenza khona elayenza yaba ibusiness uyabona ngibe umuntu omnyama wokuqala ophendule i-traffic yaba ibusiness ngo-2014 kuze kube yimanje njengoba nje i-business today isi-business kakhulu iyadayisa ngifike ngiyibeke phezulu kwetafula ngikutshela iy'namba bese ngithi ngifuna imali engaka yilokho mhlawumbe engingakusho ngikwenya mhlawumbe nge-traffic ukuthi ngisukaphi nayo yabona yes. Wenco musu kuba serious ngifuna ukuthi into kuphela ezolimala ngokungabi khona eRadweni engingayisho i1 uyabona lezi zimpi zasemateksini uNkulunkulu wangipha elinye ikhono nethalente lento yokulwa nje bengikwazi ukuyibamba intuthu ingakasuki ngoba benginensizwa zami lapha on the ground ngikutshela ukuthi eGoli kuzokwenzeka ukuthi ngivuke siyibambe ngeRadio bekulula ukuyibamba ngeRadio iyona kuphela into engibona ngathi mhlambe izongilimaza lokho okunye ke hayi oza kwethu bazoyibamba kodwa le yasemateksini nakho futhi yehlile kakhulu yehlile umsakazo lona ukhozi ebesithi sebenzisa kubenefit abantu ukuthi hayi bafana benduku futhi ke bebengizwa ngisho kuthiwa ingabe ngakanani bevenge ngitshela ngithi hey welokhuza ngeke uyenze leyo nto bethi welokhuza ngizoyenza ngithi ngeke uyenze so bekuyilokho kuphela mhlambe ngibona ukuthi kungasithinta kodwa ke sikhona enkundleni zokuxhumana sikhona makunomsindo still ngisazoya ngifike ngibakhuze ngithi no asingalwi asibambe ngomthetho lo mdala kaMose. Hayi ungco ufuna ukuba serious lokhuza nje asingabi serious mhlambe nje i-highlight eyi1 engizoyikhumbula ngesikhathi kuneqhwa eMontrose
lona ngesikhathi kunekhwa lapha engavusa khona ubhuti omdala uMthombeni ngamvusa ngo11 wathi uyagoloza ngathi asahambe siye lapha ngeke ungathi ebusuku sahamba salapha ngabuya ngezokhozini ngazoyisho ukuthi sekhamba kanje ezinye zezinto ukuthi oza kwethi abezayo kufanele beyiphile ube yi-traffic anchor on the ground namva kwemic kodwa kancane phela ngeke ngoba zingane zisencane kodwa bakufuna beyijwayele beyiphile i-traffic lokho kolekelela ngoba kuyokhulisa ini isizwe. Hayi mfowethu elokugcina nje lithi iradio mawusebenza eradioini noma ubani okwazi ulenze libe ibhodwe lemlenze emithathu kufanele kubenefite umlaleli kuzuza umlaleli kuzuza isiteshi SABC Ukhozi FM bese kuzozuza wena uma usabhalansise kanjalo kusho ukuthi usekwi-right track kodwa mhla wathi wenza izinto egameni lesiteshi kwabenefita wena asabenefit isiteshi nomlaleli there is a problem ilapho nje ngibambe khona ngomthetho omdala kaMose hawu wasenza itraffic ngwenye bese ngiyahamba yeah yes hey lo anoku ilokho asikusho ukuthi umsakazo iradio eyabantu wena uyi-mouthpiece yabantu oba ngikhuluma nje ukuthi izinto engizenzile zenziwa mina ngisebenzisa iy'namba lezi enginazo ukuthi asenzeni ukuthi akusizi ukuthi ulandelwa abantu abawu-2 million labo bantu ngeke uze ukwazi ukuba-convector besiza abanye abantu uyayibona kufanele ukuthi nje abantu abasilandela masithi ngiza 7.9 asibhilde phela ination ngalo 7.9 wabantu uyayibona so iradio nje umsebenzi wayo ukuthi yakhe isizwe kube kuphela mhlawumbe masenze njalo angisakwazi ngisho ukwenza itraffic manje kwelokhuza ngicela ngiyavalelisa lapho okhozini bafowethu hawu nomkaba hey awuhambe kahle welokhuza sohlangana lapha kuma tournament uyabona ngiye enquthu ngiyolandela inye talente nje ngomsombuluko so sizohlangana mfowethu ngikuyona le ezokuncebeleka ngikhona okuhle kakhulu ukuthi asike isiteshi engiyakusona ngiyakweze enkundleni zami zokuxhumana zongifica khona akukho nje la uzongifica khona ngaphandle enkundleni zami zokuxhumana iFacebook uzongifica kuyona ngekuseni emintambama ngilapho akukho la ngiyakhona ngiqashwe iFacebook hey lokhuza hayi asambeni awuthi ngiguqe ngamadolo ngishaya itraffic yokugcina ngicina ongifaka lokhuza khona manjalo isigodi iSouth Africa itraffic eyokugcina ngci namuhla okhozini FM silapha ku N3 uhamba ngo N3 udlula ku New England la ngaku Market Road mawuthi nje dundu une lapho ithe ukuthintana lapho mawuqeda lapho khona enye lapha kungase Ashburton na icamela uphephela kodwa nje siminyaminya singela ushayekile uN3 mawubheke eThekwini kanjalo mawusuke eThekwini uze eMaritzburg ushayekile uN3 ushayeke ngase Pavilion washayeka lapha ngaka M13 Key Ridge washayeka lapha ngase Clifton okwakuthi
ube ne-hour elinenkulumo. Mawenze njalo ngeke uyisole. Bekumnandi ukusebenza SABC Ukhozi FM for leminyaka 2004 kuze kube yinamhlanje. I thank you. I'm walking tall. I'm proud of you. Ningakhile ngaba indoda ngisazoqhubeka sengiphuma ibhodwe lami ka 350 ngilapha kwa Facebook. I thank you. Khuleka ibhakede Nation Building, imoto isekhona, abangithathelanga imoto, sisazosebenza sisiza abantu base South Africa nase Africa at large. Africa my home, Africa my land, the land of our ancestors. Awu ngiyayithanda iAfrica, icontinent enonkulunkulu la kwazalwa khona uJesu Kristu. Thank you. Mfowethu siyaphila cha siyabonga kakhulu ngwenye. Thank you so much. Siyabonga kakhulu mfowethu support. Thank you so much. Thank you. Africa my continent. Asivale siyivala lento siyivala ngila eMaritzburg. Gcinile ke namhlanje ukhosini ngiphinde sikhuluma indaba zokhozi. Sikhuluma manje eFacebook. Sikhuluma ngeinamba. Siyabonga Department of Transport. Siyabonga uTomdala Umthombeni uDuma. Siyabonga ukusebenzisana ke yilokho. Siyabonga mfowethu umlomo wami usathatha uba mhlophe wafika novaseline wathi awungcobe noma ngevix umlomo ngoba ubusuthi bengithi ngiyawukhotha ebusuku ngizithi hayi lento yokukhotha umlomo le hayi ngisebenzile kodwa yafika inkabi yakithi ihwanqa madoda hawu lafike lathi hayi no ngeke nginami novaseline wanginikeza mfowethu uvaseline wanginikeza ivix okusho ukuthini na okusho ukuthi siyasebenza manje sisebenza kuphi kwa Facebook siqashwe ubani uFacebook hayi angiqashwe uFacebook mina ngifandwe uTransport hey lokhozi siyabonga mfowethu thank you so much uNkulunkulu akugcina manje siyabonga kakhulu thank you so much thank you sisazoqhubeka ku Facebook siyabonga kakhulu kusazoba njalo siyabonga kakhulu thank you so much siyabonga thank you yeah injalo nje ubuntu umphako ongaboli kunjalo nje kunjalo siyabonga kakhulu angazi ukuthi ngithini inhliziyo yami inokujabula ukuthi nje ngingalithola ngethuba lokuthi ngilekelele izingane lezi ezifikayo izingane siyilekelele ngoba angiyena kumuntu onenhliziyo egobile akazi izigoma inhliziyo yami angiyena nje umuntu onenhliziyo egobile bengifisa ukuthi izingane siyileke kodwa ke ngoba ngikhona nazo lapha ezikhona ubaba uMsweli his hands are open lento lena ngiyenzile ngisebenze emaphoyiseni kwa Metro kwakusewu City Police ngasebenza 17 years yabona eredweni uma uqala ngo2004 uzofika manje angazi cishe ube iminyaka futhi u20 kade ngikhona endimeni so ngiyacabanga ngase ngiye TUT ngifunda iminyaka emingaka kanje awu4 ngifunda 4 u4 noma awu4 ngenza lokho kudiploma ngase ngifaka ukuthiwa iBTech lokho angazi bathi honors angazi nokuthi ngafunda kodwa ngavela ngafunda athi ayangifunda so leyo nto le iyakule ngifuna njalo yona eRoad City bakithi bengafundi into eningi baningi amaphoyisa angangakopelisa abanye sebenemendlela mangambona nje mangathi ngithatha amamaki ami kuyena ngathola ukuthi mhlambe bengamehlisa baningi la omunye adedlula ngambuka ngathi ubheke lo wayikopela kimi lesisifunde TUT baningi niyazi ke wenkabi abakwa Metro athi bekopela kimi bayazi abasebenza la ama-RTI amahle bayazi abanye abakwa SAPS besinabo 2015 2016 2017 yes 2017 2018 sifunde nabo hayi kanti ngifunde nini 2015 ngifuna 2016 awu 2015 phela hayi ningi asebephonyothiwe ke banezimendlela bakhulu baphethe kodwa mangafika ngithi nani bukela kumina ngiyakhumbula nje ngelinye la ngafika ngingadadishile ngani yami ngafika ngingadadishile ngafika ngabuza ukuthi kufundwani la kwakusiyobhala test ngifika ngabagolozwe ngathi kufundwani la kwathiwa ngihlale phambili ngathi ngihlale phambili ngingazi lutho awu suka madoda akwakumnandi esikoleni siyabonga kakhulu Africa my continent kumnandi kuba nani ngizonisebenzela isithembiso sami kinina ngizonisebenzela I thank you mana ke wathi ngibo kanti isikhathi sini manje
Hawu. Ngisazobuya kokugcina. Ngisazobuya kokugcina. He, phela sekushintshile manje. Sokwenza ukugcina ngo6. 6:05. Yeah. Sokwenza ukugcina ngo6:05. Yeah. Angaqala ngivalelisa kanga. Bengihlushwa utshata. Manje bengivalelisa okhosini. Seqedile okhosini. Ngiphinde ngibe khona. Sesiyoqhubeka nezinye izinto. I thank you.